Kune-post laphana ku-Facebook asiyithatha ngaphansi kumhleli womcimbi wempucuzeko Maskandi Festival. Ubhale Xolani Sibu Mcineko ibiza kanjalo. Uthi ngiyambonga uNkulunkulu wangihlanganisa nale ntokazi kanye nalezi insizwa. Indlela esiphilelana ngakhona zingane zakwethu. Ungathi salala esiswini esisodwa. Siyatshelana amaqiniso. Uma sekukhona ungenzi kahle, sigivane kube manzi phansi. Okwenza kube nzima ukuthi kungene amaxoxo phakathi kwethu ngoba uthi uqeda nje ukuxokiza semthamo sibe singena ku-line sikuhleka. Lona onekhanda engathi isithupha umsebenzi wakhe usixova nje kodwa naye uyehluleka. Angazi-ke basho bani noma basho uJobe Tatheli. Right. Indaba-ke kanjena. UMaskandi selokhu kwaba nabahleli bemicimbi abazwayo abaphumela obala abanjengomcineko. Kunento ebihlale ilwa nokuthi abantu behlangane ngoba uma abantu behlangene bazocabanga izinto ezipositive, bazocabanga izinto ezizokwakha umculo kaMaskandi ukuthi uye phambili. Into abayilwise kakhulu lena ukuthi yenzeke. uZimdola, uTshatha, Baba uMcineka, iDlamlenze. Into abantu abangayifuni, especially abangabona abalandeli bakaKhuzani. Abayifuni kakhulu uhlangothi laphesheya ngoba bazi ukuthi into ukuze ube right kumele kube iqhawe labo elizwana nabanye abantu. If kunoKhuzani lapho ngokwabo ngokomqondo wabo bazidwebela isithombe ukuthi lapho kuyaxokizwa okuhlala ngamagama abantu kunjani injani. Plus-ke neqhawe labo vele into eliyifakayo emqondweni wabo leyo ukuthi if lona lingekho iqhawe labo shuthi leyo nto leyo iyabheda. Asebeze bayiphila-ke nabo leyo nto leyo. Okuyinto ebaphatha kabi-ke uma bebona lezi nsizwa nale ntokazi yakwaBiyela ukuthi bayazwana bayaphilelana. Siyazi ukuthi kwaba nempinyana ethanda ukuba khona phambilini ku-TikTok ngoba kade wasabantu bo-TikTok bewufaka lo mlilo ukuthi akuxatshane abahleli bemicimbi bengazwani. Beyithi abantu bathatha amasayidi kade lokhu beyifaka lento lokhu beyifaka kodwa-ke igcine ingaphumeleli. Siyabonga nje ukuthi-ke umsindo sayagcina singawuzwanga uqhubeka kwaba nje yinto nje yangaleso sikhathi leso eyaphelela emoyeni. Into esifuna ukuyibona thina ukuthi abantu mabehlangene bephume nama-ideas abalulekile, izinto ezintsha abaqhamuka nazo. Bonke la bantu laba ngobela bahleli bemicimbi. uTshatha noMcineka bahlela impucuzeko. uZimdola uyingxenye yabantu abahlela i-Mother of All Maskandi Festival. Bobabili benoTshatha basebenza ku-Ukhozi FM. uKhuzani uhlela umcimbi 15 years of the Blue Nation. Omunye akawuhlela wango-2019 lapho kwakade kumcimbi omkhulukazi igcwalisa Mosmabhida. Usephinde wabuye nomcimbi usubuye okwesine okwesi-4 igcwalisa Spring Picnic ojwayele ukuba nini ngoNovember. Kulo nyaka uzoba nge-8 November. Kuhlangene labantu banamabhizinisi wabo ayimele asemaceleni. So uma behlangene yini enza ukuthi ngicabanga ukuthi labantu labahlangene ngabanye abaculi kuzobasiza ngani lokho. These people are business minded. Bacabanga into ezoshintsha impilo yabo ibase phambili ishintshe nezimpilo zabanye abantu. Ilokho kubalekile. So uma behlangene kanje isithi angeke sijabule vele because siyazi ukuthi ngeke sikwazi sithi ukungena sibahlukanise. Okuyiyona nto efunwa isitha leyo ukuthi kuthiwa abezwana abantu bayaxabana bani uyixoki sishiphelele iwona amagama ahlele bewasho. Ubani ingoma elahlekile, ingoma ibalekile, usebenza kakhulu umuntu ongenahithi. Ziningi izinto abayikhandayo nabazamayo ukuzenza ama-post ko-Facebook baphindaphinde ubone nje ukuthi impi yey'thupha, impi yamagama ko-TikTok nako-Facebook, impi engayindawo. Ekugcineni kosuku ukuhlangana kwabantu akube positive for le nto leyo asuke behlanganele yona. If kumele kukhule umculo awukhule. Njengoba nje kunemklomelo ebakhona laphana kwi-Mother of All Maskandi Festival. Into ebaluleke kakhulu leyo, into enhle kakhulu leyo. Engabe abantu bayayigqugquzela kodwa kunalokho uzothola abantu befuna ukugxeka lokho ukuthi akuyenzelelwa ngoba akwenzeki into abayifunayo. Hlezi bona
kwenzelela if into abayifuna ayenzeki. Uma kuhamba le ndlela abafuna ngayo bathi into zeqiniso lezo. So sometimes umqondo-ke unokulimala-ke kubona labo bantu labo, ngoba bona into uma ingahambisani nabo iyabheda, uma ihambisana nabo i-right, okuwumsangano nokuthi ungacabanga ngaleyo ndlela leyo. Ayikho into empilweni eyohlale ihamba ngendlela ofisa ngayo. So vele-ke izitha ziyanyanya nje, ukuthi ayithemisi apha yikhona. Uma zinibona ade belindele nje umcimbi impucuzeko, angeke uze uphumelele, uzoba ney'nkinga. Kodwa wathi iy'nkinga azikho, ama-challenges akhona, ama-challenges abengenzeka kunoma ubani bekwazi ukuwalawula, including isikhathi, i-traffic ebikhona, kungangeneki kalula. Izinto ebezikhona bekungelula ukuthi abo-stage manager, yonke leyo nto leyo into engekho emandleni abo, ukusebenza. Abasebenzi phela omgcina laphana bayahlela benze yonke into, kunanto abaqashayo aba-take over izinto, kube nomuntu ohlelayo yonke into. So ukuthi izohlala sifuna ukusola ngaso sonke isikhathi into engekho leyo. Umcimbi uhambe kahle and futhi-ke ukuhlangana kwabo kukhomba khona ukuzolandela futhi esizokubona maduze. Njengoba nje ukhuzani ngey'15 zikaDisemba kube kunjalo udwendwe eMandaba, kube kukuhle kudelileke. Izinto ey'njengalezo izobe zizinhle, qhube nje niphilelane. Uma lokho kusho ukuthi niba right, izinto ziyaphambili, kuzoba nomehluko, kuzoshintsha ney'mpilo zabantu in a positive way. Lokho siyafuna ukubona. Izitha-ke vele ziyohleli zifuna into e-wrong, ziyohleli y'khomba ukuthi u-1 no-2 no-3 unje. Leyo nto leyo ayisizi muntu, indawo. Bekuyilokho nje beyokubheka nje nanje i-post bibhalwe ubani, uXolisiwe umgcina laphana nje, ukubonga nje ukusebenzisana nalaba abantu laba abakulesi sithombe, uNgotshati, uKhuzani, uZimiphi Biyela, ukuthi nje bayithimba elisebenzisana kahle kakhulu. Sibonge ithuba. Bekuyilokho nje, yoqhubeka nje nilethele indaba. Sale kahle.